Bafo kuthiwa noma ngizwa ngandlebenye bathi wahlala 3 days emoshali. Bayona kuyiqiniso. Emoshali kunama ice nje wawungafreezing kanti wena. Okuningi nami ngeke ngichaza oba okwenzeka phakathi lapha ngathini nami ngisathathiwe ngiyikulo ndawo engayazi. No, awusilandise bafuthi kwenzeka kanjani? La ngajikisa khona abantu abadala bathi lapha usuku lakho mfana angathi kuseyile yakho. La ngawazi ukuthi ngiphinde ngiphakame khona. Kodwa into eyenzeka ngakidnapha abantu ababethume i-stepmother. Bekidnapha. Oh, bakuthumba. Ngithumbela ukuthini kufanele ngiyosayina amaphepha. Uze imali ezinye izinto zokuphumela kubani zokuphumela kuyena. Engazi ukuthi into nento kufanele ube ne-inquiries yakhona ukuthi mhlawumbe ubhaliwe noma ubhaliwe. Njengoba ethi ngisayine yena akabhaliwe ndawo. Andana ngane nobaba. So ngokweminyaka yokugcina ikhona yababa manje. Zonke izinto vele zisho kumina. Yena akanalo lokhu njani. Kodwa abafike bangithumba ke labo bantu kuMsomlungu. Yeah. Being terrorized from Monday until Friday. Friday bazama ungibulala la asola khona ukuthi ngifeli. Sengiyama phi emakhaya bangithatha bangilahla ngase police station. Le police station babona ukuthi ngifeli. Ba-checka yonke into ukuthi ufile ngempela lo muntu. Angithatha ngise emakhazeni. Mabe ngise emakhazeni ngafika ngahlala lapha for 3 days. Kwalesithathu kwalesizunganele kwalesifo soku uMonday entathu. Ila ngavuka khona emakhazeni. Nakhona sengibuya khona abantu abathi ngathi ngisephupheni ngendlela ngifila ngayo. Kulo 3 days ongathi usephusheni. Usephusheni. La ngiphaphama khona emakhazeni. Uphaphama usefrijini? Ngiphaphama ngisefrijini phakathi. Nginaked la ngikhona. Ngiyabanda futhi la. Ngabe akhona mhlambe yena amanxeba abonakalisayo angalolu suku mhlambe bezama ukubulala? Angakusho nje ukuthi amazinyo aphumile inqwaba nazi nengozi ekhanda. Ibheka le, ubheka le. Yeah, kuyabonakala. Yakuhlezi ngiqoqa isiqonjo umuntu angifihla ngona. Mfethu, awusithatha uma uvuka kwenzakalani? Ubuyiswa kanjani? Kwenzeka kanjani ukuthi uphinde ubuyize ube umuntu nje kwazi ukuthi hayi akashonanga? Uma ngivuka uthi ngishaya isicapha lapha lesi sisilokhu nje sayisini. Ayekho umuntu ovulayo. Ukuthi nami nabantu umuntu onabantu abadala. And yebo nomuntu abadala kusanda kwenda amawela msibathatha kahle kahle thina. Oh. Yikho bekubiza ngoweleni. Uthi amandla abo amawela ami nogogo nomkhulu abangivule ngoba kwavuleka lapha. Kungekho umuntu ongivulelayo kodwa kwavuleka khona. Mangivuleka ngiyaphuma. Phuma kanjalo emakhazeni. Mangiqhamuka emakhaya la kulaba abahleli bagabaketela emakhaya bavele babaleka. Bayana umuntu abantu babaleka. Phuthalaza khona la ngiphuthalaza ngayithola into ogqoka ngizama uyigqoka nale ngithola lo size 40. Kodwa phela ngifuna ukuphuma uthatha ngalibhenga lo blue ngaqoqa nejacket engiyifice khona naye enkulu. Mangiphumela eminyango abantu abanaka abanye. Abangaziyo ngathi mangiqhamuka bonke umuntu yabaleka. Amaqhamuka eprayer lapha ngasekhaya bonke abantu babaleka. Xa uthi awuyindawo babaleka. Kwayedwa uthanda isibindi uza uthatha isibindi uza kumina. Awena usushonile kanjani. Athi hayi wena baqamba manga bengishonile ukushona. Niqonile. Wena wawusakhumbula yini izinto ezenzakele uma uvuka ulimele kwakuthini kuwe? Uma ngivuka ngilimele mina engisakhumbula ngikhumbula ngisathathwa ukuqala. Manje lezi insuku angikhumbula kwenzakala. Ngikhumbula mase ngivuka futhi. Yilo kuphela ngisakhumbula. Kwanze ngihlanje so okay shuthi ngoba phela konke bengisasoqala bengishaya all the way naye sifakhona phela bangishaya. Futhi ngilokhu ngishaya lo ngiqola ngivuka shuthi ikona lokho abangembangela ukuthi ceneni ngiluze ne focus ngingabsazi ukuthi
ngibe ne-memory loss ngabusazi wakwenzakalani zonke lezi ngiy'nsuku. Lelu suku lokuqala usabona ushawa yini ababeyisho kwena babethi bafunani? Babekubeka ngembaba ukuthi bafunani? Bayibeka ngembaba bafunani. Wento yokusiza ukuthi usayine la onke usayine la nazi sithola into yethu naye lo muntu ofuna into yakhe athatha into yakhe wena okwakho nje wakho uzohamba uyothola umhlabathi ngesifuba. Izinto babezisho kumina lezo. Wento yokusiza leyo ukuthi nje usayine ukuze salokhu sine process ibe yinde ngoba kusazoba nzima. Uma usubuya ngabe ingalo umthetho yangenelela na kwenzakalani iziphi inyathelo ezathathwa? Ingalo umthetho ungasabi ukuyifaka ngoba vele kwasowesi9 lento yenze wesi10 ngosuku wesi10 sokwenzeka. Wasengibuya nanthando kuyikhoma. Ukubuya kwakho kokuqala kuyikhoma kwakwenze njani? Yibo ingane ze-stepmother lezi ezingilimazayo zizama ukuthi ngihambe ekhaya ngixoxe ekhaya. Nabe ekhaya ngisanda kubathola ngoba ngibathola sengimdala ngiqedisha isikole sengisevasi. Ukuthola bona ila washawela khona zonke amaphupho ami yonke into yami. Bese ngihlangane naye lesi stepmother lesi esona sinquma wonke umndeni ekhaya. Makusekho umuntu ekhaya nje yibo esithumela abantu sifuna umnotho wasekhaya wonke. Uthema wela khomabili awasekho? Endengo ngilast of last year engozini yemoto. Isanduthola uma wena ma ngathi stepmother sisithathu sesithatha emgwaqweni sino 6 months. Ila khona ashaya uma wami ngokugoduka nezo. Owahamba uma kanjalo. Thina sesiyamthola nje uma sesihlambe sino 3 years sibatholile bona. Ekhaya. Uma welami angafuna ukuthi ehloba elotho belithegoli ili advocate elo bafo be Marine Cape Town. Umfowabo lo sikhuluma naye ukhulile phi wafunda apha amabanga phansi wafunda apha phakeme inhlalo umphakathi binjani kwenzeka kanjani ukuthi ugcine sikuthola manje umuntu osesidakamezweni futhi osehlala emgaqweni? Mina ngumfowabo Dlamini Sibalikhona uMgaduzela inkosi khona kaDlamini. Umfowabo wawo oyiwele nentombazane nomfana. Unkosazane umakhosazane nonkosinathi. Thina sizalelwe eHillcrest kaNyoso. Yeah. Ukuzala wethu usazalelwa la eKingedwathu kodwa kusala. Yeah. Ekhaya awuqinisekise ekhaya ubaba benamakhosikazi amathathu. Manje inkosikazi wesithathu ebe umuntu ongujane onomona kakhulu. Oyena ugcina egcineni ecabana noma mangizwa. Yeah. Bathe ukuthi baba bengahlali ekhaya besebenza umuntu osebenzayo ekade namabhizinisi akhe lawo. Wagcina nomama lo eshawa uma ukuthi wena wesithathu ngesilahla le emgwaqweni. Esikhosha khona amaphoyisa sithatha sise kuma-social worker. Oh, ngiyakhumbula ukuthi ukhulele home man. Yeah. Sikhulela kanjalo ke home children's home. Sasema sikhule children's home sa adopta abelungu. They are from England. Babe ngabathola abantwana. Then got linked nabantu base England Mrs. Smith. Mrs. Smith. Then ukuthi sisabantu asifani. Khona umuntu ukuthi elinye lidlozi lihlele kuyena elinye idlozi mhlambe alikho kulowo muntu ngaleyo ndlela yabo. So mina ngivele ngingumuntu onani onobizo lo lapha akaZulu. Lokwa lapha akaZulu uba mhlambe ngiyanga nomisangoma nje kanjalo. KwaZulu. Kwabi benginobizo nje leli kaZulu lathiwayo. Usikweni uba isangoma noma inyanga. Oh, yeah. Lona yela ngenza ukuthi ngingahlala kakhulu nabelungu ngoba nami mhlambe angikwazanga ukubathola lo mndeni ngoba ngiphoqeleka ukuthi mina makuphela uma kulokho nje
kuvalwe ikole mina mangivakasha lapha belungweni ngiba nenkinga mina angikwazi ukuhlala khona lapho kodwa ngivakashe lelo sonto lelo ngibuye mhlawumbe ngivakasha nomngane wami mhlawumbe emakhaya mase ngihlala emakhaya kula khona kuhlatshwa khona nje khona ila ikhuleka khona mhlawumbe ila ngikwazi ukuthi ngikhuleke khona baze bashona abadala ukuthi ithongo lakho ngibona ukukhuleka mothi ungabona ugxila kakhulu esilungweni ugxile ebantwini so inkinga ufuna uthole abantu abakiningi abakini bayakufuna la bekhona ufuna amadlozi wena awuthi ufuna wakho makho ufuna idlozi straight lefona kwaba kanjalo waqina ngize mangiqeda isikole ke manje ngibafuna abasekhaya ngibadinga ngempela ngibathola kwamanje ngiyagula futhi la hayi usambe ngibafuna nje ukuthanda kwami cha la ngiqhamuka izifo ezahlukahlukene mangaphatha ngophenyana phaza chicken pox swako chicken pox yabona into eningi ngumungwane yonke lento le ihlezi ngiphatha ngishisana ngami kwaze kwasho ukuthi kwasho umama wathi omsanda zayimpa nami abantu abadala bayakuthenga ngaso ngiqala phansi manje wenze shothi ufuna umuntu nakulonga khona into lento enzalayo ukuthi nginesizathu impela nami so bekezela nje ngoba lokhu njana ukhona izinto ozoyithola ezokwazi ukuthi ziklinke uzithole la ufuna khona kanti njengoba kwenzeka njena nami umuntu esebenzisene nayo chef mother okumalume wami okubuka mawami uma wakho naye unenkinga naye njengoba phela unesandla ubenesandla nje amadlozi ayamshana so akafuna ngitholeke naye naye seguleve mhlawumbe mhlawumbe wayihambele emhlabeni kodwa ngokuthini kunento engayifezile kufanele uqala ifeze kuqala before athole ukuphumula naye kwaba kanjalo wagcina sengisitholana-ke naye ukutholana kwethu azangalasteke uzangalasti ngisho isonto 5 days waphumula ngoba kufanele ukuthi angithole ukuze sikwazi ukuthi sithole nalawo amanye amawele ukwazi ukasuthi siwayisekhaya abonakala ngoba singahlathi sola sabe seswatini ngaba seswatini iswatini baseswatini straight abengifone ekhaya ngathi bese ngeswatini zonke izigulo ngaphila ngakho ube namhlanje ngaze ngikhule lokugula nje ngikwazi lo ngakwazi ukuthi ngibathole ekhaya ukulimala kwalamawele engozini yemoto ayesemotweni eyodwa ayesemotweni eyodwa lasihamba sonke nje kuyimina nawe wawuphakathi hayi ngihamba kenye ama-avance ayi-2 ama-avance amawele kahle athi samawele ama-avance sobathathu so sisweshiya yakhe wathi hayi sihamba ngaliyababa vele imoto ikhona phezulu le egoli usiyotshengisa umanje le mzini kasisi wami umkhulu phezulu losiwa ngala zonke futhi mina ngithini lami ngithi mina ilami igazi ukuthi imoto zonke azamzwelela ekhaya umzini kamkhulu enzansi bona banqabe ngithatha emavanzi ngishone naye bampi ekhaya enzansi mangiyisezansi iavanzi yami mangibuya athi manganza maye ngoba vele ekhaya mina kuzobe kunomsebenzi zokuthi ingane zonke zizofaka ephandle ngicela ukuhamba nengane zami ezo2 ogel bami ahambe nogel bakhe usalo boy lezi ngane zami ezo2 ezoba nami ngakusasa uma ehambisa ingane ehamba nazo hayi sisale thina silale ngakusasa sivuka silungiselela ukuhamba lokuthi siphelezele uma aqala siye egoli okay silungise kuseni sivuka silungisa lapho silungisele sesihamba hayi siqala sibe ne-flat tire emotini eyavanzi le yaba bavule imoto yakhe ine-flat tire phezulu bafuna shintshe isonto ngithi hayi afanga beshintshe isonto uthatha elist noma yile kunjani enzansi ama-rock enzansi engcono kunokuthi uthatha uhamba ngale moto le moto zafanele ngabe yahamba lezi moto zombili nje kufanele ngabe zombili ziyahamba le moto zena hayi bangigolozele babe nenkanike balifake ithaya elishake la balungise-ke ingene emotweni sonke nami ingene yami ngithathe ingane ngiyifake yami imoto yabo ngihambe nobhuti wami lesi mlama kuye nade kade sele wena ekade izinto kanye nobaba singene emotweni ayisihamba sithe la sipaka khona eRichmond ungene ucingo mangane zami wangifonela sawo awusho uyapi nengane ngiyongeza uye egoli nengane uyapi nengane egoli uyazi ukuthi la ekhaya unomsebenzi ingane ezidingakala ngiqalele nami ngibikele ukuthi bambi ingane fanele ngiyise ngala eli
wavele umuntu womndeni iqala ekuseni ngibatshele-ke lapho sithi-ke ngoba kukanje bafethu cishe zonke iy'ngane nezeni iy'ngane zihambe ziye emcimbini ongcwaba wangala kuboma wangane zami hhayi bavuma kithi thatha iy'ngane zabo ney'ngane zami sinemotweni siphinde emumva masiphinde emumva bayasala bona bayaqhubeka uma wami njalo sino-4 days simsolile okumhla ka-24 October bondo bekhingane ngomuntu umhla ka-28 October umhla ka-28 lo basihamba ngathi amabhisi egoli ngijike mina ngishone amaphumulo ney'ngane yena aqhubeke bayaqhubeka baye egoli la bengazange ukwazi ukuthi bafinyelele khona la baqhubeka khona ney'moto kanti iy'ngane zabo lezi y'ngane lezi ezalo uStepmother iy'ngane zabo ezimbili zasho zathi hayi ugogo lokhu uzosikhombisa ngale moto into ngifike la niya khona ngasa usho ngaliphi na athi hayi besho kanjalo nje baba mina bomncane asimazi ukuthi beshiswa yini yeah ngasa okay ayikho inkinga baba sizobuza lento ngiyibuze lento bangayinafi babona bangihleke ngoba phela into bekhuluma ngasamsams ayinakeki mabe ngihleka ngiwo umuntu uthi kodwa niyangwarisha lento le ngoba waseqaleni mina iphupho engibe nalo azange libe mnandi ngongisithi imoto engahambi khonto bengizwa ukuthi le moto lezingakanga ngisingileza bayilise phezulu ekhaya ayingahambi nginereason yalo bangahambisa nenkani yabo nawe imoto sesiyalimala phambili eyami imoto engafika mina ngizofonela wakumgqibelo namhlanje umgqibelo ngizofonela ngesonto ntambama ukuthi bekunengozi kanje solela ngazothi babe sengozini yemoto ngibuza khona nabasendele khona babona bayaphila so hayi akekho ushayela osendele bonke angathi bashonile siqale manje sihlangana ngizama ukufona ngihlatha umndeni fonele khona lokhu njani ekhaya ngifuna ekhaya sikhuluma nobaba khona leSwatini naye wathi fonele eSwatini nje babe bethethe eSwatini so yini indaba ngimlalela ngosikhona yini indaba nkonje yami ehlezi ngitshela izinto ngafuna umlalela angitshelwa ngani ngosikhona nje uNkulunkulu ekhuluma into akashaya eceleni lo muntu loyo uthi uNkulunkulu akayiphethe uphethwe la ekhaya phela abantu abadala into mayikhuluma eserious uyikhuluma eserious lezo ingane lezo zimtshela into ezimtshela yona asibatshele njalo sesikuswatheni ukuthi mhlawumbe ikhona into engangitshelwe yingane kanjani cha bona ngoba sibafonela nje sifuna ukubazisa udaba kodwa bona sekuyibona sebetshela thina udaba inkosi khona nemlaleli ngane mayikhuluma baqala phona mina inkosi khona khuluma indaba zo Amaroka zo Avanza umuzo sezantsi umuzo phezulu kuzwakala ngathi uphuma emndenini onothile ngasho into zamkhulu lezo uzalo baba umnotho ubenzani umkhulu uthatha phi umnotho nami okuningi ngikwazi kodwa ngazi ukuthi nje unamathenda kamasipala azokulokhu nje imigaqo unogreda nama-truck lawo kulokhu ukulasha inhlabathi steam road into enjalo ngokwamabanga akho okufunda wahamba wafika phi uyithola phi i-Avanza kanjani mina ngumuntu ophothule esikoleni grade 12 then sengasaswa inkampani ya Kingston Sound leya ngathola lokhu scholarship khona kuphi Kingston Sound yeah with Sound Entertainment yeah la bengifunda khona ngifunda kube ngisebenza practical into ngiyenza practical ubuhola malini khona ngiqale ngahola u15 ngoba ngisafunda 15,000 yeah ngoba ngisafunda then ngafunda ngaqeda u5 years ngifunda khona then ngase ngaphuthula ukuphuthula kwami bangenza imanager khona wakwenza imanager yes assistant manager so ngifunda sengiqedile sengisebenza manje sengihola permanent
imali eqondile bekuyimali yami beku-35,000 ngemonth. It was for starters. Ungena kanjani ewungeni? Na umongo wendaba. Ungena kanjani ezidakamizweni? Ezidakamizweni through izinto ezenzeka lapha ekhaya ngoba ngeke ngathola umndeni wami ukuthola abantu basekhaya. Ila uqala khona khona izinto nami ngigcine sengiluze ifocus. Ngoba ngiyabona phela ekhaya izinto ezingenzeka indlela ezenzeka ngakhona sengisukile manje. Ngilanda ukuthi ngikhosele kubona kakhulu. Awuba children so into ngirefer yakubona. Manje phela senginomndeni manje kufanele ngirefer kubaba angibonise lapha nalapha bo. Manje uthola ukuthi ingane stepmother lezi zinokungikhipha inyumbazana nje ekhaya into ezenzakalayo. Kodwa mfethu uhola 35,000 usho ukuthi ungaba nesikhalo sokuthi umuntu okukhipha inyumbazana. Cha phela mina njengomuntu engikhule ngingamazi ubaba. Bese nesikhathi ukuthi okay. Fanele ngibe nobaba sometimes kube khona izinto angifundisa zona. Ukuze nami kube khona angidodi njengendoda angidodise lapha ngidode khona. Father figure. Yes. Because I didn't have a father in that specific time ngikhula. So there was a space whereby I felt ukuthi la ngidinga ubaba la ezokwazi ukuthi angidodise khona ngicathulise khona njengoba. That's to see how much he really loves his children rather than ukuthi mhlambe wonke ngayitholela mina bona mhlambe naye benazo yini isifiso ukuthi ayithole amathole namadodana akhe nelitakazi yakhe na. Awodwa mfowethu uyaganga na baba kumfowethu amawele mfowethu isipho inhlahle nje mfowethu. Ayinaye ngeke ngisho okuningi kodwa ngithi mina ayona ngimkhulumela. Yeah. Kodwa wonga ngicanga ukuthi mhlambe wokhotha nephepha mhlambe kunyela iphepha lakho. Kwakuna nomuthi phakathi. Impela. Ungena kanjani ezidakamizweni? Ezidakamizweni after uxoxa nabantu ningane stepmother gcine sekulimazwana baphinde futhi benze njani bakidnap ingane zami. Labantu njalo ngisabatholele ngisho itoho la ngisebenza khona mina. Awutholele itoho basebenza kwaphela u3 months ngaphinda bazamela bakuthola ama raise ba-register. Ukuregister kwabo ke angazi ukuthi kwenzakalani. Ngabona inamba phethe i-payslip yami i-payslip. Mayibukusana nge-payslip yami. Ngabuza madoda manje i-payslip yami ifuna nini? Ifike kanjani mina? Angachazeleyo. Lapho ngicabana. Okay, hayi futhi ngibaye ngibuye into engayinanga mina le yabo. Ngoba ke ngisendawo iphepha ngisendawo. Noma alibona mangalibona kuyafana. Asifane vele ngomsebenzi. Mina into le ngiyifundele bona into le ngoba ngibafanisa ngibafaka isinqele engizoza ngibafundisa wona umsebenzi. Ngoba oyedwa wabo ke umuntu ngwamthanda wamenza i-supervisor. Uyena omdala. Yena lo mdala nalo ngathi ngoba u11 ngane stepmother zo11. Kulabo 5 bakhulisa ubaba. Yeah. Laba u7 abanye sibazi baqhama ngaphandle. Bengahlali nathi. Ngoba ngisanda kufika mina nabo besenonyaka befikile. Manje banalokho. So kanilaba abo5 bafala ngefa khona babenza yonke into ngoba bayazi ukuthi ingane kababa le. Into isiqembulana kanjalo ke phakathi. Izinto ehlukana kanjalo ke phakathi. Ngoba nabo bayazi ukuthi umama wabo umuntu kanjani umuntu othakathayo mabesho okuningi ngakuthola ngabo. And futhi ngizinto ngizibonela mina. Ngokuba ngisho sazama mhlambe kathathu ukuzama ungidlisa ngopoison ehluleke. Ungena kanjani ezidakamizweni? Nanje ngifuna ukuyazi ukuthi uqala kanjani ngoba aqhamuki sekuyinto enkulu engaka. Kuqala kancane kancane mhlawumbe ngendlela okwaqala ngayo kwakhula kodwa wakukhiphela emgaqweni. Sifuna ukuyibona ke leyo nto ikhula lemehlweni abantu. I-peer pressure leyo useke ekhaya ngazokhipha inyumbazana wakanje yabo. Kuthi kuba khona abafana emshwenzini abafika nomunye ubhuti owudriver abaqashwayo bezosiza njalo. Njengafana manje sengiyawubhema ugwane insango ngubhema phinda abafana bayabhema. Ukhonde ukuthi mhlambe anginayo insangalo la ngibheme kubona.
kanti ngaleso sikhathi le nsanga ngiyibheme ngakubona bona sebevuvuzele ihunga phakathi hayi ngiyibheme le nsanga yabo namhlanje hayi phela nami ngize nayo insanga lesibheme yabo ngakusasa kanjalo kanje silokushare bekhona usuku la khona ngilunya khona isisawo madoda ngeke so sengibheme yami insanga ayibheme insanga enjani le nimbhemisana le ngilumisa ngesikanga bathi bele bathi ayinayo impethu mhlawumbe uzobangcono ebheme ayisizo insanga ebheme kushama bele insanga yesengiright bese ngiyayibuza madoda insanga enjani le ngoba phela manje le nsanga ngebhema la kunene ihlukene nale ngebhema mina le nsanga ngeno kade ngigulisa okay sengishaya amabele kuyona awu sengiright angisaguli into enjani le abachaza ukuthi hayi le nsango le kahle sibuvuzele nehunga awu madoda ngivuzele nehunga lapha phakathi bese heroin phakathi okay manje yenza kanjani nje ukuthi umuntu umbhemise ama drugs engawabhemi kophela manje manje enza kanje nelibulalisa salomuntu bayaxolisa mabexolisa ngiyithathele phezulu lento ngiyitshela nje nomphathi iboss yethu then mase yize le ndaba labafana bafaka indlela sizokwazi ama drugs la emsebenzini ayifaka indlela mina sengisana nenkinga ke ngala phela lenza ngiyidinga phela manje angikwazi ukwenza lutho ungayitholile xala kanjalo lo ngitshontsha ke nasekhambe ifoni emsebenzini idlule kubangani bami abafana abade abanye bangakajampi naso makuba ukuthi babheme banizelo madlana bambothe ngabuye esibheme phasi buphunga emsebenzini zoyilo game ngiyidlala kancane ngidlala leyo game nje njalo sengidlala leyo game gcine lento sivele bangokuba umholo wami wasabona ngathi gcine sengibhema kakhulu manje ngiqala sengivela nasemsebenzini usayi khona into edlayo lo muntu ngoba emsebenzini usemile uyabona usiyalala uyathenga kanje ukuthinga manje abantu ababengazo bathi nangumuntu eziselele emile ebona ukuthi uzela kanti hayi ngona uzela wena uhayi ngamanye amaso ubhemile yabo balwenga nayo ngoba into bengakaqhami kakhulu ingaleso sikhathi kwalokuya kuya kanti kwagcina sikuqhamile ukuthi hayi ihunga ledlalo phana sedle ungake manje oqala lapho ke ngigcina sengenze njani ngavele ngashiya kanjalo nje ekhaya ngabuya ngazala eThekwini ngihlanza ngendlela leThekwini mangifika eThekwini ngoba phela umuzi weGodmother eminye ula embili masiba i-charity lodwa lethi la eMasgrave ngisuke ngiyekubona embili ngihlale nabo bangazi ukuthi kube umuntu o-responsible sini so yena manje kusekhona izinto engathini engasazenzi before ngithola ukuthi bazi babuza njalo wena kuseni uvuka yaphi manje njalo ngisini yavuka uyahamba uvuka yaphi kahle hayi lo qama mangaka lena bagcina sebebambele nabo outside lo sedla ama drugs bangithatha bangise rehab ngibuye rehab phinde kufana nemizi kombilo ekhayeni nemizi koMasgrave ama adoptive parents am la imizi leyo sothi ngayikathi sifunda laba abesilungu yes bas adopt nje babona okay mase sifunda matric okay siseqeda isikole basithengela umuzi ngala eMasgrave benzela ukuthini ngoba manje babona sesibuye ebusuku banithengela nje umuzi basibuye intatha okuzayo ngeke bese baphazamisa manje ispace sabo bona basakhela umuzi esayidini ngoba nathi besengathini besebasha lesi experience umnandi lokuphuza utshwala umgonyo yonke lento nathi la ngifuna khona because manje yabo mayiqhamukisa sehungeni kunomuntu ongeke aza akwazi ukuthi afunde because uhlelo lolo lokufundisa abantu yingakho sesifune i-stage zomuntu engene la kuqale khona because uhlelo lokufundisa abantu alukho ngami nawe lingumuntu obukayo sifuna wonke umuntu a relate
umuntu osebenzayo umela relate, umuntu ofundayo umela relate, umuntu o-adoptiwe umela relate, umuntu owalahle ingane umela relate. Yebo le nto le, umuntu ofundile njengamanje kumele ayigade naye. Makwazi ukuthi iyolanda imanager ikhiphi izifake emgaqweni. Understand le nto. Uhlelo lumalungana naleyo nto leyo. So that is why ngibona lokhu ngibuza ukuthi wangena kanjani edakamizweni, wangena kanjani edakamizweni. Yabo nje ukuqala le emuva ukuthi shuthi nase namba ubumnandi nihamba amaphathi niphuza utshwala. Ezinye zezinto lezo abantu abangazi ukuthi zingaba nomthelelo omnganani sagcina phelele edakamizweni. Phela manje niphuza utshwala ngiqala ubumnandi. Manje ngena utshwaleni experience nabangani. Lapha nanifika khona abadayisa izinto ezahlukene omgwenyo, omatashi yonke le nto. Yeah. Cocaine. So mase bakhona nabangani abakade bayiqala lento abayazi kangcono kunawo bazo lo bekutestisa kancane kancane mase udakiwe bakutestisa onento yaphuza ukuthi usudakiwe bakutestisa. So lento kancane kancane lo uyenza njalo niyayenza nje so igcina isingena qina sayifuna le bakukhombisa yona qina usufuna le emo lenye sothi le umkhonyathi wengidlisa wona mina angasanisa ukufunela umkhonyathi wathi ngihle uSuperman sekufuna Mercedes manje uSumercedes wona strong ngeke ngena ku Mercedes ngikuzo owake kumina sengifuna manje ukuthi ngingene kwi-dash noma kwi-cocaine njalo ngi-experience ngiyamo deeper yabo ngitshethi ngisizwe ubumnandi kanti mina just like I'm taking my own grave ngoba ngena more and more bona umgodi ngiyawumba nje lo ngikhwele ngingenele kona umgodi and which whereby umgodi lo umbayo ke it's very slim imbo yakho nencane ukuthi kuphume but the more ungena the more uya deeper the more imbobo ivaleke emuva ukuthi uyaphuma. Njengomuntu omdala mawuhlaziya umcebo kamkhulu wakho ngaba ulekelelweni lo mcebo umcebo nje omuhle oqondile nje thwi azikho ibhayisi wona nje into engayisho mina eyodwa ukuthi njengabantu abadala amakhehla njengabantu ababebe maqala babethwala icouncil lona lezo zinto ekanjalo vele zilekelele ngingalekelele khona ibhasi ebhakiwe izingezivele obala kodwa okunye uyakubona kwakhonzayo le avance bulala amawele kwangeka abantu wangeyakho umkhulu noma ayithengeke mhlambe ngengcebo yakhe wayithenga kahle kahle ngengcebo yakhe ithengele thina ukujabulela ukuthi thina siyabonga sesitholile yabo into njalo wona ayibimhlupha leyo nto leyo ayithi mesithola ke wajabula ke wasesithengela lama-avance ke labo sabathathu nayo i-avance leyo kodwa asiyenza into eyenzakaleyo eish uthe wabuya kawu9 kuyikhoma yebo ngokwegaba zokuhlukahlukana kwakho kwakwenzeke njani kokunye ubuya kuyikhoma zonke legaba lezi zilinka kwi-stepmother nengane zakhe wakhona la besixabana khona bengihlanganyela bengishaya batshela ukuthi ngifile ukuqala lo wabuya kuyikhoma kaningi ngathi ukuthi noma sebheka ama-drugs ke sekubona sebheka ama-drugs la bengishaya khona bese shuthi mina le ngibatshotshelayo ngisasebenza ngisayimanager ngaso sikhathi ngiyophinda buya kuyikhoma futhi okunye kwenzeka singila eThekwini nabo banendawo engala e-Morning Side shuthi ngabe indawo lengala e-Morning Side lo labo fafete ngibasho abantu ngathi abawu2 babo sebaba yinkabi mase uthi laba u2 ngiyothisha kunjalo iphoyisa lo labo u3 nje abangeyinkabi so ngiye ngibavakashele ngale kanti bafike le genge le kade bengeke behambile beyenzela imisebenzi yabo sana le genge lenye ubo le salisefmart nesicabana khona yakhona nje ngasho ukuthi nje 8 times long lo 8 lo ngisho ngilimaza yibo labafana lapho ngibuya kuyikhona yabo kade shuthi babezama ukuthi kahle kahle bafuna bangisusa endleleni ye-stepmother sawo bangazuthi imini izoba inkinga ngoba abona ukuthi amawele amabili elinye eseGolini seCape Town ababuya ngendlela ukuthi abazi abajwayele ukuba babaningi kubona labantu basekhaya imini ngibuningi kubona
Ngokondaba yakho uyabona nodwa ukuthi ukuthungatha umndeni wakho wayimosha impilo yakho. Kakhulu. Ngibona lokwabula impilo yami yonke nje ayishabalala sanje bakwazi. Ayi. Lapha esikoleni ubukade uyingane enjani? Esikoleni bekade ngiyingane eganga nje zonke ingane kodwa ehlakaniphile ngoba esikoleni ngihlezi ngiphumela ngo-number 1 no-number 2. Siba ngayiclassini nama-Khalathi nama-Mandiya sifunda ngawe-Overport. Ngoba ngifunde Overport SRS Primary School ngaso lapho nge-OS secondary school. Primary school bengenza bengenza i-debate. Ngifunde u-grade 5 from grade 5 that's where they discover ukuthi hayi lo mfana uhlaniphile simfaka la ku-debate mhlampe khona into engasenzela yona esikoleni. I-debate yini leyo? Inkulumo mpikiswano. Oh. Then ngingena kwi-debate sabanile kune-show yekole mhlawumbe sakhumbula singakuyikhola kodwa la saphuma khona u-number 2 isikole sethu. Then the following year ngafika umfowethu ngihlala e-children's home wakuthiwa uDando benomandaro uyibona laba abangifundisa i-gun post dance. This way ngafunda ukudiscover khona ukufunda i-gun post dance. Ngifuna i-gun post dance ngala ngimuntu futhi uwethanda kakhulu ibhola. So after school siyaphuma esikoleni siyodlala ibhola sibuye esibholeni ntambama ngingena lelo hour lelo ngiyastudisha. After studying singena kwi-gun post dance. Bangifundisa sigcina sesifoma i-group. Asifoma i-group singena kwi-gun post dance chance siya practice nje most of the time. Bekhona nesicathamia ngala eceleni nje practice then sithola i-sponsor sokuthi hayi asambe sozama la e-ICC. Before sizama i-ICC sazama la e-library lela eThekwini ngaphakathi e-workshop. Salo siya khona-ke lokhunjana e-library siyoperforma khona uma nama-events siyoperforma khona kanti sithathwa ezinye indawo sahamba saya Ngisasimablave sasekhona eGoli sisuke eGoli sakuwe basithatha futhi saya Olundi ngathi kubone nesicathamia kodwa bavulelwa thina i-gun post dance lapho. Kona sinesicathamia futhi kubona le group lokhu nayo kunezibantu beneke ngesicathamia kuyona. Wena umubi nesicathamia? Isicathamia ngasho ukuthi into engangiyithanda kakhulu. Ungasidonsela nje umucodo. Ngingekho i-gun post dance ukuthi ngakesithanda kodwa manje inkinga usicula i-gun post dance awu. Uyigcobe la siboko. Ngibiza stage Ungayikhiphi lapho. Awusukuba uyigcobe siboko. Sho madodeni. Mhlawumbe so sithole nekhono. Yeah. Thitla. Uthitla wani manje lo? I-gun post dance ilona libizwa ngothitla. Oh. Yes. So ngathi i-gun post dance la futhi bafika bangifundisa lona babe nothando lalo and balifunda ngoba babali besebenza emayini. Ngona mlando wayo impela lo. Yes. Iqhamuka emayini i-gun post dance kahle. That's why nami ngaba nothando lalo usayi. Shuthi emayini bebhorekile mhlambe bewile kuyonto ababekhipha busy ngayo. Ingoma busuku nesicathamia. Isicathamia ingoma busuku. Kisuka lapho ethu ingoma busuku. Yes. I-gun post dance. I-gun post dance. So this way I fell in love with the gun post dance. Nahamba ke na zungeza ke i-South Africa ke manje. Sihambile kakhona. Gun post dance sihambile kakhona. Kweze kwabuya phothula. Uke wakhuluma indaba ukuthi kuba umdlalo webhola athi uyindoda ahlahle binamakhono. Wahamba wafika phi ngebhola? Bengibambe i-gun post dance ngala
ngala ngidlala nebhola la ngazasa khona i-Golden Arrow Development kwasho ukuthi ke ngokuthini ke sengithola nemndeni yami ngala ngigcina kukhona izinto sengifanele ngiyiyekele ngithi kufocus kancane entweni zomndeni kanti by la sengena khona kakhulu entweni zomndeni la sengifunda ngikuzongena khona ehlathini kakhulu ngangena njalo ehlathini kwakungene kwami ehlathini zokuthola umndeni basically njengayisho AmaZulu thina wawadlalela AmaZulu kwakuyi African Wanderers sometimes ngiyodlalela nayo ke kodwa ke kulastanga khona ngoba ikhona Arrows abantu noma ayintidile bakuscout abakuthola phi Arrows Arrows basithola siyoshaya ama trials khona lokhu njani eLamonti sitholakala kanjalo naseGoldside social ama trials angihambe necampus dance ngantshontsha ke lapho ukuze ngithola ikhona izibe ne-interest nami so umfana simbona lapha eThekwini nangiphela la eGoli manje ufike eqongwe zama-campus dance ufike gqoka abaron isigqoko sesamakalapa ama-campus phansi hey wafika washayela icampus qala wayikhumula futhi engenele enkundleni zebhola wasidlalela ibhola futhi senzele into esingayazi bakusasa kanjalo ke bafona le sawo ngemapi yabathi time ngila ebholeni nje kanjalo sawo wona la ina futhi show le izoqala no time sicela kulaba ngabacela bangithatha na futhi bangisa ngala lapho babo discover khona sawo lo mfana so talented ngale ebholeni wenze imanga nangala futhi still wenze imanga plus uyena leader futhi la labaqala babe interest khona ke uyabona ukuthi ubone inhlahla kokhona lapha khona usungenile idakamizweni shi owekwathi mhlawumbe uyoganga khona bakubamba bakugaxa induku awukazi wabanjwa iphagada awukazi wabanjwa iforum usuku ungakagogodi phela ungabanjiwe iforum angeke phela ungaganga kufanele ungabanjwa ayangabanje ungashafa yona nto abayithanda ukizwa nje ama-MPTV wona amahle kwakwenze njani ubanjwa kanjani ugaxa induku kanjani umphakathi kahle ngoba sisesikoleni saqala esikoleni ukuganga vele sakumfethu la kuthiwa uShayim futhi kubo ngathini bane inkampani eningi nje zokwakha so thina sibona ngibane inkampani zokwakha nezitolo so thina sibona amabhola lapha khona namakhokho isitolo sakhona badayisa amaphila lapha eMozambique nesitolo silapha enzansi eMozambique lapho ku-entrance yakhona ngaphesheya lapho unesitolo silapho sibhala Total Sports esidayisa iy'ngoma zebhola nama-tracks zebhola futhi masibona lapha ngasesikoleni nomuke lo mfana besicabanga ukuthi thina sithi la besambe sidamba khona into enjalo uma esikoleni thina sihlala ngaphandle laphana kuze kushaya intambama ukuze kushaya ofo ntambama zama ukungena khona hayi singene futhi khona sibanje singaphakathi sesibhakishile futhi la sile amabhola la sithola amakhokho sithola ama-tracksuit into yokujima sesiyaphuma hey what you doing here hayi thina singene la kuShayim kanje kanjani hey where is he uShayim watholakala. How come you say telling us that Shayim brought you here but he is not here? How come? I was not saying that. So nale sabanjwa ke from championship sikabiza abanye umphakathi safa indawo. Kushawa wethu abanye omunye wethu wavuka esibhedlela. Nathi sabana imkhuzwana kodwa sakwazi abanye bethu uphunywa. Sashiya kanjalo impilo sabaleka. Ngoba usumdala ususeyidakamizweni wena uphanda kanjani awukazi wakwehlela ukuthi ugcine nawe mhlawumbe uphanda ngokuganga angeke ngithi angazi ngikaningi kuzaningi ukuthi ngishayeka khona kanjalo ikhona lokho esifuna ukuzwa sifuna lokho okungane lokho unihamba nayotshontsha amapentshesi sifunela okwamanje thina ngake ngazama ukuganga eBeach ngihambe eBhuta
oyibhukuda thina siqhamuka sithatha impahla zabo bethu ebhukuda kuthiwa umqubulo ngesiZulu. Yini? Umqubulo. Umqubulo. Yini umqubulo? Umqubulo ukuqukula impahla yomuntu esemanzini ngalindlela. Uqukula impahla yomuntu engalindele isephakathi emanzini sabhukuda. Uqubule yonke into ufuna uhambe. So wona phambili lapho uthi khonani. Akhona kuyimadlana wafonyana usathi udayise nawe ubone ukuthi wenze njani. Sabanjwa ama-security kanti sekhona amakhamera ngaleso sikhathi. Ukhona abagqoke ikipa eziblue, khona abagqoke ikipa ebomvu. Khona singabanakile abagqoke amashati amnyama anoku-green. Asibanakile-ke labo sisigade labo. So sesiqukula nje la, sho umqukulo wethu siyaphuma. Nawo laba begreen sivunjela abegreen thina. Kuthiwa niyaphi madoda? Siyahamba. Sinihamba. Oh hayi. Asihambeni sonke-ke. Singenele ngokuthi sesenginihambisa nonke. Asingene-ke emotweni sihambisa. Hayi nina la bathi nifuna. Buka nazi iy'thombe zenu. Asazi nakuney'thombe zethu. Hey. Kade seseqala lento ngithi. Kanti baney'thombe zethu. Nina niqukula kanjani nazi ngathi akugadiwe ngoba kusuke kugcola nje ebhishi nje like uthi mina ngiyabhukuda mhlawumbe ungigadele umuntu engihamba naye. Angithi kuba phela thina njengoba thina sidila ngomqulo wenu. Yeah. Enye impahla yeni mayinto siyayiqoka ngithi kusuka kubonakala ukusikhothini. And futhi ngoba ngisisamagenga noma siyabhema ukuthi amsamagenga ayithandayo siyagunda ngazi njani sihlezi sicobezela nje. Awukwazi ukubona kahle ukuthi okay nana ungosikhothini kokwazi ukuthi mina ungihlanise nosikhothini ngoba nomhlobo omkhulu nosikhothini. Hey Kodwa nguyena usikhothini. Kwenza nje njalo. Then sabanjwa kanjalo wesithola induku basithatha basise CR ngakusasa saya enkantolo sothola ama-free bills aphuma. Baceka besibona sesihamba khona ebhishi the same day. Kubophe ngayizona. Abasikhopha kanje. Kanti mina bayengena kwenye restaurant. Kanti le restaurant isenokuzoza usinawane phakathi. Hey ngapha induku. Ela ngapha khona induku ngabuya sengibuya ngikhonkeke esandleni, lapho khonkola esandleni nasonyaweni. Ngiyemidayiti imvumo umzimba wonke. Ngola ngabuya khona-ke esibhedlela-ke lapho-ke. Sengishayela manje usinawe nontshontshelanga ngapha. Ngisashayela ukuthi uyajaha. Ngishayela ukuthi nawe futhi usinawe nizongena la. Ngizothatha into yenu le ukuthi nizontshontsha la. Sengishayela omunye usinawane. Ngisazophuma ngikhishwe ngiyoshaya laba abangifunayo-ke futhi ngaphandle. So ngasithola into times 2. Shaya kanjalo-ke. Ngiyakona ukuqala saphinde futhi sayoka ngamaphi e-morning side. Futhi ngoba sihambisa amakaka kunebhizi ePhulagoni kucela amakanja abantu bephuza ukuzoba unyeya. Sathi amakanja siwayeze lokhu njani eKapesh. Ubose fika eKapesh thina siphinde fike sintshontshe khona. Kanti kunekhamera khona. Sesiyokala sabanja khona. Sithola amakani sisifuna ukuthi sibe namasaka o44 sibe vele sina 33 amasaka agcwele khona le mnyama athi ngathi futhi fana nomona edawe zamzokala masokala zabanje zashawa shop nakhona. Uhlalele nemgaqweni? Mina ngihlale 2015. Ubusebenza nini? Mina ngizalwa ngo-1981. Wena uzalwa ngo-81? Yes. Wasebenza nini? Ngisebenze from 20 isikole siqede isikole 2006. Yeah. Shooting size 2010. Yazi ubuya kodwa ngathi ingane. Uwe ngokuthi ukhuluma indaba zonkosikazi nezingane. Yes, nezingane zo4. Wayigcina nini? Hayi hlatha ngiyibona ingane. Zizokubona phela lama uqamba manga, zithi nangu baba eqamba manga. Ungafisa ukuthini kuzona? Into engasho kuzona ukuthi empilweni
into oyenza uyenzele uzenzela wena ungenzele omunye umuntu so enza into wazi ukuthi nawe ugcineni leyo nto oyenzayo ayifakise omunye umuntu and ezofaka wena enkingeni into wena futhi uzoku-uplifta impilo yakho iye phambili la ukuthi ibuyisele impilo yakho emuva ngamanye amazwi abangani umngani wakho kuba inhliziyo yakho noma kuba uma wakho noma baba wakho umngani wakho noma usukhulile kwenza usukhulile akube yona intombi yakho umngani wakho noma leyo ndoda yakho umngani wakho ungabe ukuthi uba nomngani umngani wakho ugcina ukufaka ama-drugs nezinto engekho ngoba abangani kahle kahle is a setback ayikho ukuthi umngani emhlabeni umngani setback ayikho into esuyicabangela ukuthi ube phambili yonke into eyicabanga ukuthi ku-benefit yena sonke isikhathi kodwa wena ngala uyaluza ngala uzimbela wena umgodi nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza athi yakhala leli uthi igula lajo malichithekile awu nina bakamphuthu bomvu njengegazi nina bashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni limbedule nina bentuleba njengodonga kwelakithi leyo kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo phansi eSwatini abomnaka namamfombatana makhosetive le engcobo uZulu liyaduma liyazongoma amadoda kuzona zonke izifundo la kufinyelela khona lo mbukiso uyaluyalo lo okhulumayo uProfessor Ngwamkhize Ndabuka phansi kwaNongoma esigodini sapha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuwuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwasitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngenxa yazidakamizwa bathi izidakamizwa zikususa phezulu zikubeke phansi akaze nangelilodwa ilanga izidakamizwa zasusa umuntu phansi zambeka phezulu ngakho ke siyacela abantu beqaphele ngandlela zonke uhlelo lolu ekuthiwa ikeshi la konke sikukhulumayo siyakucela abantu bak-apply empilweni zabo bayivikele bayigade ngendlela yokuthi akasitholi esesilingweni noma esosathanini onjengezidakamizwa manje ukuthi ke ufuna rehab sikhona ungasishayela uma ufuna ubona ukuthi ukude mhlawumbe ufuna imethadone nakhona futhi ungasishayela siyakwazi ukuthi sikuposele kule nombolo ethi 081 513 5606 081 513 5606 siyacela ukucindezela subscribe button ucindezele nebell lokho kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoqanqeza ucingo nakho uzothi ungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalelo suku siyacela nabantu bejoin membership ka20 rand ukuze kukwazi ukuthi uhlelo luqhubeke ngoba maselimile inini futhi niphinde nikhale ngakho ke sangincenga